Makhosi amakhulu, ngiyanamukela namhlanje kwiKhanyisani TV. Uma umusha kwi-channel siyacela usubscribe ukuze ukwazi ukuthola amavidiyo ngesikhathi siwakhipha. Igama lami nguMkhulu manje. Makhosi amakhulu, engifisa ukukhuluma ngako namhlanje isithunywa, ngoba ngizwa abantu abaningi bethi nginesithunywa, kufanele ngihambe ngosiphakamisa, ngihlushwa isithunywa. Makhosi amakhulu, yini isithunywa? Isithunywa umoya engcwele, kusuke kuwumuntu wakini ohlobene naye ngegazi, owayekhuleka ewumuntu othandazayo. Isithunywa ngesiLungu iMessenger, umuntu ophethe umyalezo. Manje uma kuwumoya engcwele, ngike ngizwe bathi abantu isithunywa siyathasela, mhlawumbe indlela abasho ngayo angazi mina. Ngokwazi kwami umoya engcwele yinto ezizelayo ize kuwena. Yebo, kufanele uyilole. Zihlukile iy'thunywa, khona isithunywa saphezulu, esamanzi, esisentabeni, ziningi. Kodwa ubona kanjani ukuthi unesithunywa samanzi? Mase unesithunywa, yini okufanele uyenze? Onginilinganisele. Iy'thunywa noma abantu abadala isikhathi esiningi bahlala emanzini, isentabeni, isolwandle, isihlane, nasempophomeni. Uma uhamba uvakashela ley'ndawo, ukhuleka kulezi ndawo, lapho usuqalile i-process yokusithwasela isithunywa, uma wukuthi ngempela ngempela unaso isithunywa esizosebenza. Abanye babona ngani? Ngizokhuluma ngami nje. Mina ngahlushwa yiy'ndlebe, khala iy'mpempe, nginabalozi namaphupho nje engeke ngiwachaze la, ngoba kufanele ngiy'hloniphe izinto zomsamo. Kodwa engizokusho ukuthi abantu abathi ngiyophakamisa isithunywa, cha, yiphutha. Umoya engcwele awukaze awulinge uphakamise. Umoya engcwele uyadilika phezu komuntu. Umoya engcwele ulola ngokukhuleka, ukuzila ukudla, ukuvakashela amanzi, ukuvakashela ley'ndawo lezi engizibalulile. Yebo, likhona igobongo lesithunywa, lisuke lidliwe ilanga. Abanye bangaba nencazelo, kodwa ngokwazi kwami lelo gobongo, ngoba asikho isithunywa esinganalo idlozi. Yingakho ukuthola umuntu eba ney'nkinga noma esiphuma ephehlweni athi isithunywa sihlangene nedlozi lami. Igobongo ukudleza ukuhlanganisa isithunywa sakho nedlozi babambisane. Idlozi umuntu mekuthakatha ilona elishaya kuqala ngoba lihlala emzimbeni. Isithunywa asivaleki. Ngike ngizwa athi umuntu ngivalekile, cha, asivalwa isithunywa kuphela uma ungcolile noma uganga ingilosi iyahlehla. Kodwa uma uthakathwa iyakwazi ukuthi ifike ithi nangu usibanibani ekuphonsa, nangu usibanibani enza lokhu. Isikhathi esiningi isithunywa asili, siyakuvezela sikutshele iy'mfihlo ezijulile. Yidlozi engazi ukuthi necha liyalo. Isithunywa-ke sikubambaphi? Siyakuhlupha ngoba isikhathi esiningi sikuphusha ugcine usuhamba wedwa, kuphela abangani. Kufana nedlozi liqeda abangani, ungathandeki, uthole nawe imbala awusabathandi abantu ngoba kusuke kukhona lento ekuwena esuke kufanele uyinake. Makhosi amakhulu, isithunywa kwaba isithunywa ngoba sekufika lento ekuthiwa i-Witchcraft Act, uma nginalo iphutha ngo-1957, angiyikhumbula iminyaka. Uma ngifunda incwadi ngike ngidlule nje. Kodwa ngalezo sikhathi bebulala izangoma nabathandazi, baze basebenzisa ukhololo, bathi isizathu sokwamukela ukuthi niphile ngalesi simo eniphila ngaso sokukhuleka, only uma kukhona i-umbrella yesonto. Kwaqala kwaba namajazi namabhayi lawa amajazi anephambano. Kodwa kuqala ngempela ngempela thina abantu besintu isithunywa sasinabo, kwangayona into odinga ukuthi esontweni uyikhuphula ngoba yinto yemvelo. Abanye bahlangene namanye amasonto fike siqhume lapho sibhoboke lapho. Yebo, lokho kuyenzeka, kodwa kuyona impoqo ukuthi fanele uye esontweni ngaphandle uma ukuthi ithongo lakho lifuna lokho.
Uma unenkinga nesithunywa, udinga ukuthi sibhoboke, udinga usizo, Makhosi Amakhulu sithole ku-081 380 4198. Uma umusha i-channel sicela usubscribe la, kuningi esiniphathela kona.